Egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Wathi angithi Jesu thembekile wethembekile uJesu thembekile wethembekile uJesu amalanga Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu onamandla, wethembekile Baba ngezikhathi zonke. Siyabonga Jehova, sibonga umusa, sibonga uthando lakho, sibonga ukuthandwa nguwe Baba Mungcwele. Siyabonga Nkulunkulu ukuthi awubheke ububu bethu nokwenza kwethu Nkulunkulu Baba ongekuhle phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkulunkulu Baba ukuthi wena uthembekile ngazo zonke izikhathi. Nkulunkulu onamandla nasekuseni Nkulunkulu ngithi Baba wethembekile nasempilweni yami. Ngithi Nkulunkulu Baba emini ngiyacela Nkulunkulu Baba usazokhuluma ngezwi lakho Baba Jehova. Ngicela Nkulunkulu Baba wehlele kweyami impilo kungakhulumi mina kungakhulumi ukuthanda kwami ngingenzi ngokuthanda kwami Nkosi nangokuqonda kwami. Ngicela wena Jehova ukhulume Nkosi kubantu bakho naba Nkulunkulu Baba beze kuwe balambele Nkulunkulu Baba izwi lakho Baba abezile Nkosi kumuntu kepha Nkulunkulu Baba beze kuwe. Ngithi Nkulunkulu namanje Jehova abantwana bakho balindele ukukhuluma kwakho Jehova. Ngithi phakama-ke Nkulunkulu uzibonakalise umusa wakho mawehle nakule ndawo wenze Nkulunkulu Baba intando yakho. Baba ngiyakucela Nkulunkulu onamandla khuluma Nkulunkulu abantwana bakho balalele egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha amen. Kasami nebhantshi lami ngikukhonzile bazalwane ngithi uma ngigqokile nabazalwane baze basho athi ave kufanele ijoyini yakho. Hey bazalwane ziningi into esambuleleke kuzona. Bebethi uma besho njalo ngizwe ngikhululeka phakathi ngikhohlwe ukuthi abasho ukuthi hey siyambona lo nkulunkulu ohamba naye. Abasizayo ezwini ngokukhulu ukungabambezeli. Ngicela siye kwabaseKorinte kwabaseKorinte 15. KwabaseKorinte bokuqala uverse kwabaseKorinte bokuqala 15 uchapter 15 uverse 57. Enhlizweni enhlizweni yami uyabusa uyabusa Angimboni verse 57. Kepha makabongwe uNkulunkulu osinika ukunqoba ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile, abangaxegiyo, abavame njalo emsebenzini weNkosi, nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize eNkosini. Amen. Bazalwane, uNkulunkulu uthi singabantwana bakhe. Masihlale njalo kuye. Simkhonze ngezikhathi zonke ezimeni esibhekana nazo. Kepha makabongwe njalo uNkulunkulu, makabongwe uNkulunkulu osinika ukunqoba ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Bazalwane, kuyi-Mother's Day, ngingasashongo ngiyaxolisa bazalwane, happy Mother's Day. Kuyi-Mother's Day, kuwusuku lomama bonke nabazalwane bonke. Lithi konke kuyenzeka egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni silapha size kuJehova, singezile kubabdladla, singezile kumamdladla, singezile kubazalwane, kepha size kuNkulunkulu, asizile komunye umuntu. Sizomema uNkulunkulu wethu, sizomema uJesu wethu, sizobikela yena zonke izimo esibhekene nazo. Abanye bazocela, abanye bazokhala, kepha lithi izwi lenkosi ukhona uJesu Kristu osinqobelayo zonke izimo, noma ngabe ukhathazwe yini, noma ngabe ubhekene nasiphi isimo. Lithi izwi makabonge uNkulunkulu osinika ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, sinezimo esibhekana nazo singabazalwane, bese siyahamba sishiye lo Jesu ekufanele singabe siya kuye. uNkulunkulu asinikile yena ukuthi siqale yena, siqale kuye, ngoba yena uyindlela neqiniso eya kuJehova. Siyamyeka uNkulunkulu uma uJesu siney'nkinga kuya kuyena, bese siya kwabanye abantu, siye kubangani, siyobabikela ukuthi nazi izimo zethu, nazi izinkinga zethu, nazi iy'ngane zethu, naba abantwana bethu, naba abayeni bethu, naku kwawukuthi emakhaya ethu, bese siyeka ukuya kuNkulunkulu, kuJesu Kristu, ngoba uNkulunkulu usinekile, uNkulunkulu usinikile uJesu okuyena ozosinqobela. Abangani nezihlobo nomakhelwane ngeke baze basenzele lutho. Siye endaweni ezirongi esingafanele. Lithi ize ekuseni masibuyele kuJesu, sibike konke, sicele konke, yena uyanqoba. Noma ngabe ubhekene nasiphi isimo, noma ngabe kunjani empilweni, noma ngabe uhlukumezeke kanjani, thatha zonke izimo zakho uzibisele kuJehova. Bazalwane, ekuseni uJesu uyasidinga, uJesu uyasinqobela. Ekuseni uJesu uyibona konke. Bazalwane, lithi-ke ngakho konke bazalwane bami, ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile, abangaxegiyo. Bazalwane, ekuseni kuthiwa sibe ngabagxilile eNkosini, abangaxegiyo, okungathi ngoba nakho ekuseni ubona isimo wena singavumi. Uyababona ekuseni bayavuka, abanye bayasebenza, wena awusebenzi, bese uxega uNkulunkulu ungagxili kuye. Lithi asigxile noma ngabe isimo sinjani, noma ngabe ubona abanye izimo zibahambela kahle, noma ngabe ubona iy'ngane zakho zinenkinga, noma ngabe ubona umshado wakho ungekho right, noma ungabe ubona isimo sakho sinjani ekhaya lakho, kodwa kuthiwa masigxile, masihlale singaxegi uNkulunkulu. Asingaxegiswa ukuthi ngoba nakhu mina isimo sami sithini. Uma bani uhleli kahle kwakhe, iy'ngane zakhe kwakhe kwawukuthi noma isimo sinjani, bese uyaxega uNkulunkulu. Asihlale esigxileni bazalwane. Ekuseni ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga bazalwane. Ekuseni bazalwane, ziningi izimo ezingishayayo, nawe ziningi izimo ezikushayayo. Akekho ongasempilweni akakushayeki. Ngiyambonga uNkulunkulu noma ngimile la ngaphambili ukuthi ngimile kuyena, ngibonga amandla akhe. ukuthi aphinde angigxilise, ngihlale kuye, ngingasuswa yilutho, ngingasuswa yisimo, ngingabheki ukuthi kwenzakalani empilweni yami, ngoba uNkulunkulu wathi mayedala izulu nomhlaba wayesedala umuntu, ngoba yena akakwazanga ukuzikhonza nokumdumisa, wabe sedala mina nawe ukuthi simdumise, ngoba akakwazanga yena ukwenza lokho. Akashongo kubazalwane ukuthi ke uma sekunezimo uxege kumina ungabusangidumisa, uyeke indumiso ukuthi ungidumise, noma isimo sesinjani ungidumise, ungikhonze. Engisho ukuthi bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu. Ekuqaleni bazalwane, bekuthi uma kunesimo esingiphethe kabi emoyeni, ngihlale ngingeze enkonzweni, ngihlale bazalwane. Lafika leli gama, izwi lenkosi ngelinye ilanga, ukuthi uNkulunkulu wathi mayedala izulu nomhlaba, wayesengakwazi ukuthi akwenze ukuthi azidumise yena, wayesedala mina nawe ukuthi ngimdumise. Ngase ngithi mina ngihleli la ekhaya, sele ngicabangana nesimo sami engeke futhi size sishintshe, ngoba manje sengikhonza sona, sengidumisa sona, angisamdumisi uNkulunkulu, senginake lesimo sami, senginake nesimo sami esingikhathazayo emoyeni. Bazalwane, kwasuka ngalelo langa angisasithathi isimo ngisinake enhliziyweni, sengithatha izwi lenkosi ngiligxilise enhliziyweni yami, lihlale libuse bazalwane. Futhi isimo yila ngisithanda khona kakhulu-ke manje, ngithi woza simo, ngizobhekana nawe ngqo, ngoba singisa kakhulu kuJehova. Ngithi ngiyabonga Nkosi, kuqhamuka isimo ngingakhali, ngibuye ngikhale ngoba phela inyembezi ziyadala ukuthi ngikhale, kodwa ngikhale ngibe ngiguqile, ngithi ngiyabonga Nkosi, uma ngabe bekungenzeki kumina bekuzokwenzeka kubani? Kushuthi kwenzeka kumina ngoba ungithembile. Ngibonga ukuthi inkosi ungithembile, ngiyabonga Jehova ukuthi namanje ungithembile. Engisho ukuthi bazalwane, namanje kuleso simo obhekene naso, asenzeki ngoba uJehova engakuthandi, akwenzeki ngoba uJehova engenandaba nawe. Noma yiyiphi inkinga, akekho umuntu ongenankinga, noma ngabe ukholwa kanjani, sikhona isimo obhekene naso. Engisho sasingasithathi sihlale phezu kwaso, sigxile enhliziyweni zethu, kepha masigxile ngokukhonza uJehova. Isimo futhi asisithande kakhulu ngoba sisondeza kuNkulunkulu. Bazalwane, ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, ekhaya kuyimina ngedwa la ngizalwa khona, imina kuphela engiqhamuke nale nsindiso. Kamkhasibe la ngishadele khona, imina kuphela engiqhamuke nale nsindiso. Baye bathi noma sebengikhomba bengisho, noma sekuthiwa amagodi kwawukuthi, kepha bazalwane ngivala amadlebe, kepha bese ngiyabahlonipha. Makuthiwa ngivova utshwala ngiyavova, makuthiwa kwenziwani ngiyakwenza, makuthiwa amagodi yenza ukuthi ngiyakwenza. Angisho ukuthi angiyi mina, sengiyakholwa, ngisindisiwe. Ngifuna insindiso bayibone ngami, bayibone kumina, ngingayikhulumi ngomlomo, bayibone kumina ukuze bahambe bayenze le ukuthi kanti lento ithobisana kangaka, kanti lento yinhle kangaka. Engisho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu bazalwane, ngimbone ethembekile kumina, ngimbone ethembekile. Zikhona izimo zingekho ekhaya bazalwane, bashone bonke, ngumagcino su-8, kumagcina ekhaya, wangishiya mina sele zo-4 ku-8, wangishiya. Ngiye ngithi uNkulunkulu ngiyabonga, ngoba kubona bonke obathathile khona injongo yakho ade unayo ngami, ubathathile bonke ngasala mina. Ngiyabonga kuNkulunkulu, khona injongo yakhe ngami, akangishiyelanga izeleze. Engicela kuJehova ukuthi asihlale ngigxilile kuye, engasuswa lutho, simo nosimo, ngihlale enkosini, kukuhle noma ngikhala noma nginjani, ngihlale enkosini, ngingasuswa yilutho. Jehova ngimkhonze noma lini izulu, ngimkhonze noma libalele, ngimkhonze noma emshadweni ingahambi kahle, ngimkhonze noma kuhamba kahle, ngimkhonze ngingasebenzi njengoba ngingamsebenzi, ngimkhonze abantwana noma ngabe kuthiwa kuvela kusiphi isimo, kodwa hlale uJehova noma ngabe ngibona ziphi izimo kubantu. Ngoba umuntu bazalwane, kunento eyenzakalayo, ngazi noma niyayibona yini, kubantwana abangakhonzi uNkulunkulu, ave babusisa, ave bebusisekile. Wena obiza igama likaJesu zonke izinsuku, wena othi uyavuka namanje ekuseni, ngithema ngithi ngiyesontweni, ngiphume ekuseni komunye umakhelwane, ngithi happy Mother's Day ma, wathi noma lina kangaka okuseyikona, ngathi yebo ngiyakhona. Engisho ukuthi bazalwane, ngicela ngisho ukuthi bazalwane, sibone isimo sabantu abangakhona ukuthi sishintshe kanjani. Engisho ukuthi ngiyacela, uNkulunkulu uyababusisa left and right. Uthole ukuthi wena uzubuza ukuthi kodwa Nkosi uthi kuseyikona, kodwa uthi angishiyanga indawo e-right ngangena kwe-wrong. Engisho ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga uthi ungihlalisile, noma ngabe ngibona ukuthi kade ngangiwufuna umsebenzi angiwutholi. Bayawufuna bakholwa kodwa bayawuthola. Uthi uJehova singamkhonzeli izinto zakhe, mukhonze kukhona ongekho ungakuboni. Uthi uNkulunkulu musa umkhonza ngoba nakhu kukhona okubonayo kuyena, noma ufuna ukuthi akwenzelele uthothile. Mukhonze ungasebenzi, mukhonze umshado wakho ubhidlile, mukhonze isimo sakho sibheda, mukhonze iy'ngane zakhe zihlupha, mukhonze ungenandlu, mukhonze usemqashweni ungenamuzi, umkhonze sebekhomba ngeminwe bathi uphi lo Jehova yakhe amgijimela noma izulu selina. Kepha umkhonze ngoba yena uthi ningangikhonzeli izinto zami phela, ngikhonzeni ningidumise kuphela. Konke uNkulunkulu akubusisa ngakho kusuke kuyizibusiso kuphela. Musuza la enkonzweni uzela ukuthi uNkulunkulu ufuna kuphe something, shuthi awungakakholwa. Uma kunjalo shuthi ukukhona kukho enhliziyweni yakho. Woze uzodumisa uNkulunkulu noma ngaba uboni lutho, uzodumisa uNkulunkulu noma ngabe ubona omakhelwane bekuhleka, ubone ukuthi elakho ikhaya lifane nelabo, kodwa wena uzomdumisa uthi inkosi noma ngabe isimo sinje, noma ngabe kunjani, kodwa wena unguJehova. Ngoba bazalwane, safika sinje emhlabeni futhi sohamba sinje. UJehova usilethe sinje, akasilethanga nento eziphathekayo zasezweni. UJehova akafuni ukuthi uhamba ngemoto enjani, uJehova akafuni ukuthi ubunomuzi onjani emhlabeni, uJehova akafuni ukuthi ubusebenza kahle kanjani, uJehova akafuni ukuthi ubugqoka kahle kanjani. Ekugcineni ufuna wena usushonile usukuye ukuthi wangisebenzela na. Hey bazalwane, ekuseni lithi izwi lenkosi, yibani ngabagxilile enkosini. Ukuthi kuthiwani, gxilani enkosini, noma isimo singavumi, noma sibhede, noma sinjani, noma bethuka, noma behleba, noma kunjani, kodwa ithi ilizwi lenkosi, yibani ngabagxilile enkosini. Simthande noma thina uJehova simkhonzi, ngoba simkhonza noma ngabe isimo sinjani. Amen. Jesu, yebo zesuliwe izono. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, ngiza kuwe, ngiza kuwe. Yebo Nkosi. Ngiza kuwe. Ngidalule. Bangisize ngo. Bangisize. Zesuliwe izono zami. Ake sicela ukuba useNazaretha akawethola amandla onke, eselwe inkosi enamandla, eselwela wethu ufanele ukudunyiswa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba, siyabonga Moya Ingcwele, ukhulume kahle ngomkhonzikazi wakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethola amandla onke, yehla njengoJehova, wehlisa amandla nenkazimulo phezu kwabantwana bakho naphezu kwalonke ibandla lakho. Moya Ingcwele, Moya namandla, Moya weqiniso, yehla Simakade, yehla Jehova olungileyo, yehla mlilo lamandla, yehla mlilo oqothulayo, wehlekela mlilo odlayo, wehlekela sonini nanini. Siyabonga, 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 siyabonga egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke, akukho la singaya khona nala singabalekela khona. Ekuseni siza kuwe, Baba wethu namandla onke. Nqoba Jehova olungileyo, nqobela abantwana bakho ey'meni zonke ababhekene nazo. Wena Baba namandla onke, ngoba uthe ezwini lakho wena Baba namandla onke awumdeli umuntu. Baba namandla, siyabonga, siyabonga. Thatha udumo lonke olupheleleyo ngegama lakhe Jesu Kristu waseNazaretha mayela phakade. Amen and amen. Shwele.